Lo mcimbi uzobe uxube imibukiso eminingi efaka phakathi umbukiso wamahashi kanye nowamatekisi. Umdlalo wamahashi akuwona lawa holobhayo futhi akuwona lawa telebhelayo. Umdlalo wamahashi sizoba nawo yilawa afundiswayo agcina ekhuluma noma engakhulumi kodwa ubone ukuthi ayakwazi ukuze umnikazi wayo ukuthi lithi akenzeni lenze lento akathi umnikazi wayo aliyenze. Kanti-ke kulo mcimbi kuzobe kuboshelwe nabaculi. Sikhuluma ngokhuzane, sikhulume ngomthandeni, sikhulume ngonto encane, sikhulume ngogatsheni, sikhulume ngosicebi. Baningi nje mfowethu, baningi. Angifuni ukuqamba amanga, ama-artist ethu maseyephelele nje wonke ayamedlula u-25 ngendlela nje sibophele ngayo. Lo mcimbi uxhaswe kakhulu uMasipala woKhahlamba kanye neminyango ehlukene yezokuvakasha. Lo mcimbi uzobanjelwa eBergville Sport Complex kusukela ngoMgqibelo kuze kube iSonto.